ufika kanjani kumuntu ayithole sela ithawule ngavele ngisuke nje ngoba khona ukuthi ngizizwe ukuthi ayingesiyezi ngiyayizwa lento ubuyibala zonke ziyenzeka ngivele ngisuke ngiqonde eTown Hill ngiyaphi ke manje uqalwa emtholampilo okay emtholampilo la bezokwazi bakhona abahlengi abatrainiwe bayazazi izifo bayakwazi ukubona ukuthi lo une depression lo une bipolar no une schizophrenia and ukuthi isiqhubeke kangakanani isisevere kangakanani whether mild or moderate or severe kule izifo uma zisamild or depression no bipolar no schizophrenia bayakwazi ukuthi balapheke khona emtholampilo uthola amaphilisi noma imjovo oyidingayo emtholampilo ukwazi ukubuyela ekhaya and ukwazi ukuthi mhlawumbe uhlale izinsuku ezimbalwa uphuza lawo maphilisi bese ngesonto elandelayo ubuyele esikoleni or ubuyele emsebenzini ngithi message ke manje ongayidlulisa i-mental health month ngithi message ongayidlulisela nje umphakathi ohlukumezekile kungaba umndeni noma umuntu uqobo ogulayo mental health month ulento izifo zomqondo ziyafana nazo zonke ezinye izifo umuntu akakhethi ukugula absolutely so uma sekuvelile ukugula kumele ukuthi athole usizo and usizo lukhona uhulumeni uyaliprovide usizo emtholampilo nezibhedlela if sidinga ukuthi umuntu areferwe ezibhedlela uzorefer